Empeleni ukuthanda umuntu ongakuthandi akulona icala. Hlezane iphutha ukuthanda umuntu bese uzitshela ukuthi naye uzokuthanda ngenxa yokuthi uyathanda, kanti hlezana kakabi isikhathi sakho sokuthi uthandwe esokuthi uthande. Ngoba nje nothando linokuzenzela umathanda kuthina malethanda, kanti konke empilweni kufika mase kuyiskhathi. Engiphebeza omunye usisi ngenkathi ngisachaza ethi ngothando ngiyacela eduze kwami ungalokhu naba, ehleka kancane ethi ngangakazi ngacabanga, kodwa abantu engihlangane nabo ibona bangibushile bangifundisa ukuthi cha, ukuthanda ngokweqiniso kwesinye isikhathi kuyalimaza. Ethi ngoba mina bonke ngibathande ngokweqiniso, kodwa iqiniso ukuthi ake khona oyedwa seke wangithanda ngokweqiniso. Manje ngiyacela sisi eduze kwami ngothando ungalokhu uchaza, ethatha isavana yakhe usha umzililo omncane, ubona nje empilweni iyona nto le asimjabulisa. Ngehlisa izwi ngathi angigxeki ngokulidikila, kodwa nginenkinga ngokukhethile ngoba ngathi akusikhona ozokusiza. Uthando luyalindwa, leyanto ifana notalagu, yinto mawijahile ongeke wakwazi ukuyifica. Ngakho-ke ngitshele wena koze kube nini ngezinkambi zikaFaro ulokhu uziqina. Ngimbuka emehlweni ngifuna izimpendulo kuyena, kodwa kazange ngiphendule ngesikade. Athi angazi mhlezane koze kuphele zona izinsuku zami zokuphila. Engibuka emehlweni ethi angithandi, nami ngiyaze nyanya. Mangihamba phambi kwabantu nginokwesaba, abantu babuka umntanyana omncane owazala wasewalahlwa, kanti abazi ukuthi nami nganginaso isifiso sokushada ngelinye ilanga. Engikhombisa abantwana bakhe laba abancane abasakhulayo, ethi ubona oyise babo bafika bangithembisa uthando iqiniso ukuthi bonke bangizalisa base bayangishiya. Manje nginokungena othandweni bese ngathi ngasheshe ngiphume, ngiyasaba engazi nami angishiye. Eshushuzela isavane yakhe ekhala ethi sisi ngoba kubuhlungu kakhulu uma uthandwa ungathandwa, ugcina nawe ungasazithandi. Ngase ngehlisa izwi futhi ngathi angigxeki ngokulidikila, kodwa bengizothi linda hlezane nowakho uzofika bese yakunika lolu thando kade wakulidinga. Ngoba konke othandweni kuneskhaty sakho sok'fika, kanti nothando linokuzenzela umathanda kuthina malethanda. Ngase ngiyamtshela ukuthi lokhu kuyisifundo kumina ukuthi baningi othandweni abahlukumezekile uma gcina